Nakho la sikhona bakwethu, njengoba nizibonela nje, nali itende laphaya. Nangu umsebenzi esize ngawo, soduduza, sizokhuleka, sizobuyisa ithemba ebantwini. Siyethemba ukuthi uNkulunkulu uzosithola kona wonke umsebenzi esizowenza njengamanje. Sonxusa uNkulunkulu, nali idami laphaya. Siyambonga kuNkulunkulu nangalesi sikhathi. Sibonga u-Anda Msweli, Tax Association, bonke nje abathe bafaka inxeba la. Gift of the Givers, ikhona nayigalulekile, sizwile ukuthi noKhozi liyeza nalo, sithemba silindele, gcwala yonke amahlelo amasonto. Sikhona nje, njengoba nibona ngemva kwami, nali itende laphaya. Ilapho sizobe sisebenza khona-ke, sizonxusa uNkulunkulu. Thank you.